Umabhalansi wakhe Slabby Stars Baby Daddy baqinisile bathi don't judge a book by its cover. Ukubukela umuntu kude ungazojaji kanti cha akayona lolo hlobo. Bengibuka lo mfana uBhungelisha bengimbukela kude ngimbuka njengalomuntu oyitshelayo kodwa ngithe mangisondela eduze kwakhe ngathola ukuthi anginjalo. Iyacula kakhulu lensizwa, iyahlonipha, ithobekile. Ayibheki izinga okulona ukuthi ukuphi leso sikhathi sokusidinga kuyena uyakunikeza uyaxoxa futhi nawe kodwa nginesiqiniseko ukuthi abantu abambukela kude bambuka njenganomuntu ophezulu ophakeme kanti cha anginjalo. Ngizokhumbula uBhungelisha abaningi bamazi ngengoma ayikhiphile ethi wayevele ngifebela wayevele ungaqoma mina uphinde uzoqoma umzalo uzoqoma lo wakwethu engizalwa naye. Esikhuluma ngalowo ngoma leyo ibhekele emiliyonini kumanje nami bengisanxenxa nje ngisayicelela lensizwa ukuthi asike siyeseke ikwazi ukuthi ifike kulezi ngale efisa ukufika kulona kumanje ingoma yayo isele kancane ukuthi ihlanganise imiliyoni. Ngiyacela nje sike siyeseke lensizwa siphindeni khona lapha ku YouTube sitheni kuyilalela khona ingoma yakhe na ku Spotify inyuke ikwazi ukuthi ifike emiliyonini. Hayi lensizwa le hayi madoda makuthiwa nje don't judge a book by its cover baqinisile abantu ngicela nenze njalo. Danko.